Asinithathe sinibingelele ngaphansi kweKampani Maskandi online magazine namhlanje izifo Yeah, sila carnival July kusicebi usibhicwa ngophuma phi manje estage ubenzana estage wemfowethu mana lo shino khuphuka ngawo ngegush pho hayi leli take leli yazi okay angiprice ngizoyisho islipper lesi unayo iprice uyibonayo asifunda ngemuva bani Batman oh isigqoko ibhande bafana sekufike thina malunda manje aw ay ilunda lokudlalela ngenamkhaba hayi ilunda into nje nayo elingenamkhaba kanjani namhlanje ngizothi bomaskandi yitha malunda anako mfowalanga kanti ubusibhicwa hayibo eduze nje ukhuleka uzombona next week mawuthi nento ekhona yobe khona isibhicwa namhlanje bekuvele ilunda nje oh bekuvele unjabulo ilunda kuphela hawu njabulo thina sifuna ialbum ebiza usibhicwa wemkutlalela yabona kula maviki lawa nje yebo hlala page ama-page nami soyibona into ezayo uvalelana ngiyahlebela ngoba uwe ungayipost entertainment hayibo phela webhudi singaba sematuba sisebenza ngembuzo ematuba emqunzini hayi wemfowethu icishe ingoma ziwu-17 or 18 kodwa uzozwa kwamina ngiyasaba nje uyazi kumanje ngemontweni ngiyoyilalela ngizajika la ekhaya ngiyabuya nje kusasa ekuseni wayithinta emonto wenhla kangithenge legend nje webhudi ya mfowethu unomcimbi futhi yini usitha igushi unomcimbi ya mfowethu 1 August 2026 eSoweto Equestrian Center yebo ukhona umzukulu ukhona umthandeni ukhona ufeze ukhona unjabulo ukhona uquality ukhona umjikelo mfowethu angifuni ukuthi kuyanyiwa kodwa it is shopped ushubile mfowethu amathikithi awadayisa egate yebo online kuphela njengamanje cishe mhlawumbe 70% usele u30% amathikithi aphela 150 general 600 VIP 1.5 VIP akangobe hayi awabhacebolana ama-security awashayani madoda ukashashana kakhulu uzojeza hayibo ayi kulungile welunda lala ngaphothi awuhambe uyobabona ekhaya ukuthi sibongile cha sibongise ukuthi ngingasho lakho elihle kakhulu mfowethu khomba ukuphumelela kakhulu mfowethu baphuze laba abathi content uma befuna ukuthi njengamanje siye emontweni yami ufike ushuthi logbook ila ngiyiphathele wena Sinibingelele sinamukele kuMaskandi online magazine nibingelela onjabulo wami Khwanazi noma ke ngithi nje ngangeve ngimthanda noSipho wami noma ngishintsha ngithi guluva wami wakudala wawungangitsheli ngani dala ulenqola yothande sigibele angeke ifike la kufanele ifike khona sikhuluma nje mina into nawe angifuni noma ngibone siphinde sithi mfowethu inzima impilo hayibo mawusingela yona uthola amazondo sifela imizamo ethu sifela ukwenza kahle sanibonani mfowethu yaphela angiyaphela bhuti kunjani mfowethu sila kwinkosi yamagcwama umgo experience kade udlala lapha estage mhlawumbe ungathi abantu bakwamukele kanjani nje ngendlela obuka ngayo mfowethu uthenge mesibizo MC ngayizwe inhlelo enyakaza okuyinto efunekayo ukuthi mawuzongena uyi-artist inhlelo enyakaza kungiphe nomdlandla ke nami lokho ngithemba ukuthi nethemba lami sisebenza nalo kusipho umdlandla abantu basamukele kahle nje kakhulu yebo mfowethu uphumile umsebenzi wakho wakulonyaka engicabanga ukuthi wenza kahle kakhulu mfowethu ungene ngale ndlela exakile ebantwini amazwi akho mhlawumbe ebantwini abawesekayo engathini mfowethu umsebenzi wakulonyaka ungenele kubantu kakhulu uma ngizokukhathalisa nomsebenzi wangonyaka odlule okubalekile ukuthi njalo uma ukhipha ama-album engafani ehlale eshiyana ngaso sonke isikhathi so engathi nje abantu bawuthokozela kakhulu umsebenzi ngiyabonga kakhulu ngalokho ngicela beqhubeke bewudlale online belokhu beyidlalile nje beyidlale endaweni eyifanele hayi ngadownloada ngizogcwalisa amafoni uzophoqa ukuthi udelete umuntu wakho kanti cha dlale ngoma online yebo mfowethu ake sikhulume nje ngawe uqobo ngicabanga ukuthi
before le album ikhiphe kulonyaka usebenzile nabaculi abanjengo Jive Zimnike wasebenza noDumba kahle ukwazi ukusebenza nabaculi abangaka endimeni futhi nenza umsebenzi omuhle kufike kanjani kuwe njengomuntu ongathi mhlambe usenesikhashana khona endimeni mfowethu kuyinto enkulu ukuthi ngithole mhlambe kubizwe mina ngibizwa umculo osethe ukukhula kimi kuyangijabulisa futhi noma ngibize umculo ongaphambili kwami noma ongaphe kwami ngokwezinga lomculo noma ngokwezinga lobudala kwakhe esabele so ongicabanga ukuthi lokho is that a good movement kumsebenzi wami ngiyabonga nje kakhulu kubo bonke abantu eseke ngasebenza nabo ize ngumuntu ongavamile ukuba nama feature amaningi amabili noma amathathu noma eyodwa seke silungele ngenhloso ukuthi ngisafuna ukuzibonakalisa mina kuqala yeah uyingakho mhlambe sithi kule album ube ne feature yodwa ngicabanga ukuthi usinenduli nginama feature u2 ngine feature u1 kasisi usinentule idlalobe ayidlalobe islow poison wasinakele uyazi na uMantuli into enoMantuli ayikaze yageja ngaso sonke isikhathi ke usisi uhleze uzocula kahle ingoma njalo mezongena engomeni hleze kuzoba nomehluko ukuthi hayi man kune voice yomuntu esifazane khona ngiyabonga kakhulu abantu bayiseka ingoma bayiseka ialbum i-achievement noma i-movement esibena kulonyaka ihluke kakhulu kule ya last year i-movement enkulu ke leyo ngiyabonga kakhulu mfowethu kumsebenzi wakho ngonyaka udlule kunengoma laphana engayilalela kakhulu ethi uhambe kahle Zulu Glamour uhambe kahle okay mhlambe umuntu ongazi ngomchazela mhlambe ukuthi uzwano lweni uma uthi mhlambe lokho noma sisathu sadlule emhlabeni khona mhlambe lapha akulekelele khona endimeni noma wakukwenza nje njengomuntu obekhona endimeni ukuthi akasele okay ingoma sayakha ngenhloso yokuthi uZulu Glamour usesuzulu Glamour umkhaya wethu engicabanga ukuthi babengamculela namanye ama-artists kwezinye indawo but kimi kwakubaluleke kakhulu ukuthi simculele ikakhulukazi ke ne-album yaphuma kuney'nsuku ezimbalwa edlulile sabe sesithi no asibuyeleni estudio soculela usesuzulu Glamour siphinde siculele nomunye umfowethu asisebenza naye owalimala ngawo loya nyaka esikhiphele ya-album yebo ngayicula ngoba sinobudlelwane ngathi besinabo ubudlelwane omkhulu since from ebe kulento kaMaskandi ephinde ebe uMC kuningi izinto akade zenza besinobudlelwane ke kakhulu obuhlanganisile ngoba nami ngumculo kaMaskandi kanti nayo besebenza ngawo uMaskandi yebo mfowethu kunento eyenzekayo ngicabanga ukuthi emculweni nje wonke abantu banayo lento yokuhlukanisa ukuthi hayi abalandeli bamjikelwa abalandeli bamZulu ashafuza ini imbala ngapha nangapha but siyakubona ukuthi emsebenzini wakho akasali ngicabanga ukuthi baba umnikezo ukwazi kanjani ukuthi balance le relationship ukuthi nani abantu bekhona bekhuluma ngapha ngemuva but still wena nobaba bakho nise kanje ngokumsebenzi I really believe kuba umnikezwa ukucula kwakhe kimi kuyinto enkulu uyigagu kakhulu so ngiyakuhlonipha lokho ingakho ngaso sonke isikhathi ehleze khona kumsebenzi wami kule yembala ayikhimpi ayikhimpi it was just a trend nje yokumarket album ngaleso sikhathi kadeza nezinkulumo ezaba nenhlabathi ezaba khona siyaxolisa ngalokho kwangekho kutheni ukubi kwakuyi trend nje kunjalo ngenjalo ayeza amangcukumani ayayaza mfana kithi kozwakala kanjalo nisimawana futhi naso siyeza ziyaza nje zakwethu zombili vele mina sengifikile nazo ziyaza nje ngingekudala noma ngingalizazi ke insuku kodwa ngingekudala amangcukumana ayeza kanjalo nomnikazi futhi uyeza siyabonga umsebenzi wakho uphume beku around inkathi la washona khona umjikjela saqinisekisa ukuthi njalo iminyaka yonke umsebenzi wamZulu washafuza uyohleza uphuma ngoMeyi ngaso leso sikhathi leso hayi mfethu ngiyaqinisekisa umZulu washafuza kageji unyaka nonyaka minyaka yonke mangisakhona endimeni uma sikhuluma nje ngomZulu washafuza iqembu lakhe ngoba sinamaqembu awu2 umZulu washafuza nama bodyguard so sineqembu lamZulu washafuza elohlala liphuma ngoMeyi iqembu lelihlonipha ngalo uChalaha hlonipha ubuqhawe bakhe hlonipha ubugagu bakhe hlonipha imisebenzi yakhe akayenzile endimeni ngakho sadecide ukuthi umZulu kaShafuza ngoba vele emakhuluma ngomZulu kaShafuza ngeke ngakhuluma ngomjikjela ukukhuluma ngomZulu kaShafuza ngeke ngakhuluma ngomnikezo so sabe sesithatha isinqumo sokuthi cha asimkhiphe ngoMeyi kanjalo nama bodyguard nawo ayawuvala unyaka asaphumeka kodwa wa last year eza futhi akulonyaka kuyozwakala futhi siyabonga kakhulu isikhathi sakho futhi manje sisivayelisa usho ngenotha elilodwa mfowethu ngiyabonga kakhulu ama interviews lawa ngawayeke abalekele mfowethu kakhulu ukuthina ama brand asakhiwayo nama brand asemakhulu abalekele futhi kakhulu kanjalo ngibonga uthando labathandi bomculo nje onkana abangeseka online noma ngifike emcimbini
bephinde beseseke bekhombisa ukusithanda abantu besamukele. Ngiyabonga kakhulu ngalokho. Ngicela abantu belifollow ipage lakho bafo besifollow nathi siwumzulu kaShafuza on TikTok, Instagram, kanjalo na Facebook. Bafowethu anginawo amaningi engingakusho nje. Uluva wami wakudala wawungangitsheli ngani dala. Ule nqola yothanda esigibele angeke ifike la kufanele ifike khona. Ngibone ngawe sithandwa sami ukuthi uthanda into ekhona emphilayo. Hayibo, siyabonga kakhulu. Siyabonga mfethu. Umaskandi magazine, umzozozo, umchokza, madoda. Hayibo ngiyaphila ngomdala. Hayibo. Asamosha isikhathi asisho ngendlela. Nayi. Bayibona, Mthokzi, abantu basaze ngento eyodwa. Okay. Hayi ukuningi. Ake sibatshela ukuthi sithini. Ngithi mina uyedlula into encane kabi sithandwa sami ukungicabangela. Awuphinde futhi. Ngithi wedlula into encane kabi sithandwa sami ukungicabangela. Lapho ukungicabangela. Ubalo uzondi noma umchokza noma unjabulo noma umenzi ngoba phela senivele endaweni eziningi noma inkosi yamagcwama Abantu sebeyangishaya ngihamba ngenja bengambona umxoksi. Uzondi nomxokzayo nje Uzondi nomxoksi. Uyeza uzondi nomxoksi. Eduze. khona la nathi khona madoda wena utshezisa ukuthi uyazi umuhle futhi bayayi Hayi, engakaphumi le. awuthulula Engakaphumi le. Ifihliwe le. Ngihleplela. ngelidi nobathi. wena utshazisa ukuthi uyazi umuhle futhi bayilahlela kuwe. Awena kawusabi ulahlekelwa yimi ikho nje uhlala ungikhuluma. buya shuthi madoda singasho ukuthi singawulindela umsebenzi omusha ophuma kuzondi noma umchokza Lindela suni ideja Ya noma nominini. Kuphela. uzondi bese uzondi nomxoza suni. mfowethu siphuma lapha ku live njengamanje kade kudlala umenzi ngibona ucosha isiginci laphana uphinde uyibambela futhi ngokwakho bese kwenze njani lapha Sibuye sikhumbule ekhaya phela nazo. Yebo. Hayi bengibambela nje inkunzi yami ngoba bisafuna ukuhlaba thunga. Yebo. Ngabuye ngakhumbula ukuthi ukambe kunenotho elithize lithi qimbilibili qiqi. Awu qhamba la qaqa. Qoma vuma ke qoma vuma ke izolo bengilana uthembisile wathi uzovumelana nami. Uzondi wena khona into engayibuza phambili uthi wena uthinditha lokho nakho ugeze umenzi lobu umbhekhela uthi asithinditho okunakho khona ingoma yakhe esho kanjalo Yebo. kwenzakalani lapho Hayi kushukushiya nawo abantu phela. Oh. Phela mawula. Mawula ebhange. Uthinta ithokuse. Yebo. Uma ufana nami ke uthintela khona. Yebo. Ugeza ube muhle. Yeah, ingoma nje zinemlayezo ehlukile zonke zimnandi futhi. Yabo. Kodwa nje bafethu ngicabanga ukuthi nisebenza kahle kakhulu nenkosi yamagcwama nisebenza kahle kakhulu futhi nomenzi nonjabulo langa i-experience eni mhlawumbe ukusebenza namadoda lawa kungasiyo futhi umcimbi nje noma yipi but ukuthi benethembe ngo live phambi kwabantu aba 3500 kuthini lokho kini Usho lukhulu mfethu kuyasikhulisa nathi kakhulu yabo. Le exposure nje, i-exposure emnandi kakhulu. Siyaphahlwa ngesilungu. Okay, sorry. Kodwa nje le exposure bafethu cha siyayithokozela kakhulu, siyafunda lukhulu nathi mhlambe ngelinye ilanga siyothuka nathi siveza kubantu ukuthi hayi yenzeka lento la lento ekuthiwa live. Mathuze nje mhla ka 1 August eBriscoe Junction. Uzondi nomxoksi babela. Angikaze ngalubona olunjena olumshaya ngaphakathi dalinguwe uthokozisa eyami inhliziyo. Ngifuna usixolele interview ihlezi inokucula phakathi. ingoma yethu unengoma wena eyatrenda kakhulu ethi wakhala wabuzani Ithi kwangizwakala ithi na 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 tamina mina na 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 ithi na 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 tamina mina na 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 ngithi we kwe tamina mina na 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 Ikhona online
but sibonile ukuthi ngathi kuyaphazamiseka lapha ku-YouTube Yeah. kumayelana nani lokho Hayi ama-technical issues nje mfowethu alungisekayo alungile futhi sikhona online singasho ukuthi ama-royalties awakho waphethe eduze eduze angiboni yini ama-royalties lawa ama-royalties udistro owona siyabonga kakhulu isikhathi seni Yeah. ake nivayelise ebantwini abanibukile njengamanje Maskandi magazine online akhona ngedatha genge ngedatha ningaxhaphaza igenge yami Maskandi magazine online kamnandi sazosithola futhi ngiyabonga mcokozi yenzo mzozozo lalungeke liphela uthando lwethu lalungeke liphela uthando lwethu hloza ivideo hloza